ukuthi hey ngisawubona lamasonto afana nabo Assemblies of God, Faith Mission, African Gospel. Uyababona abafundisi balapho nithi bathwele ubunzima. Bathwele ubunzima. Fundisa se-Assemblies of God, ase Faith Mission, African Gospel, bathwele ubunzima abafundisi balapho. Hey. Isho njalo. Nokunjani? Nokulwa. Ithi ngikhulume nje iqiniso. Yes. Ngeke ngalwa, ngilwe. Ngithi ngifuna umuntu uzodlalela la kimi. Oh yeah. Ngize ngilwe. Yeah, yebo. Ngize ngilwe babujabanga. Hayi ukuthi ngiyajustify, ngiyibeka ngize ngilwe. Ngize ngilwe. Even nala ngasadingeki khona. Yeah. Umzalwane akumelanga alwe ngayinto engayifunda. Ukuthi umzalwane akahambi alwa. Umzalwane akahamba lwisa abanye abantu. Oh yeah. Oh yeah. Yazi kunomunye kunabanye abazalwane bazakutshela ukuthi hithi ngibeke that way babshaba. Omunye umzalwane azakhulume ngelimi just kwenza show off. Yeah, for show off. Akhulume ngelimi, akhulume ngelimi sengathi yena uza umoya ingcwele khona umuntu alwa naye. Oh yeah. Ukhona umuntu alwa naye. Oh yeah. Uyalwa kahle kahle. Hayi ukuthi kusuka umoya engcwele ufike ukukhuluma. Uyalwa. Bakithi. Ulwa enkonzweni. Ulwa enkonzweni. Yebo. Azakhulume ngelimi. Yabona kube bengikwazi ukuzikhuluma nalezo zilimi ngabe ngiyazikhuluma. Yeah. Azazibize kuthiwa bathi hayi man umoya engcwele akunamoya engcwele ofikile. Uyalwa lo mzalwane unjalo. Oh yeah. Uyalwa khona umuntu alwa naye, khona umuntu amhlokolozayo. Ngiyakuzwa. Mamzalwane awulwi, mamzalwane awuhamba uhlokoloza. Hey, uveze izinto ezidephu la. Awuhamba uhlokoloza mamzalwane awuhlokolozi. Mamzalwane. Yes. Awuhlukumeza abanye abantu mamzalwane. Umzalwane akumelanga ahlukumeze. Yebo. That's why uzothola abantu abangakholwa bazothi hey abazalwane banenhliziyo ezimbi and ungamsoli. Izinto abazalwane ebasesenazo lezo abafuna ukuyiyeka. Abafuna ukuyiyeka. Ora ngithi asifuna ukuyiyeka. Asifuna ukuziyeka. Yes. Because impakamiso sekhona. Yeah. Instead ukuthi aphenduke usagcwele impakamo. Ukhona umzalwane ugcwele impakamo. Yeah. Okhukhumele. Usagcwele impakamo. Kepha akafuna ukuzishiya lezo zinto lezo. Hlezi alwa umzalwane unjalo. Azalwise even nalanga afanelanga alwise khona. Oh yes. Oh, because usagcwele impakamo. Ake sichubeke. Hey wayiveza le ndaba. Omunye amayicabanga ukulwa nje ungacabanga ukuthi ukuphuma uyolwa nomuntu lapha estradini. Kanti iveza nje yazi icashile ikhona phakathi endlini. Ikhona phakathi endlini. Hayi ukuthi uyolwa nomuntu angaphandle. Ulwa khona la enkonzweni. Ulwa khona la endlini kaNkuluNkulu. Yebo. Hayi bo. Babshaba. La benkonza khona eAssemblies of God. Bake bashayana abazalwa na into okudlala. Hawu. Babanga just ukucula. Hawu. Babanga just ukushipa. Phakathi enkonzweni kukhonza. Kukhonza bake bashayana abazalwane. Phambili. Hey bakithi. Just ukubangwa nje ukucula. Bebezoshintshana nje inkinga yayikuphi? Just ukubangwa nje ukoshipa nje. Baze bashayana. Just bafuna ukuthembeka kumfundisi. Oh, lento yokujabulisa umfundisi. Just omunye umzalwana azakhipha ngizohamba yokubhanta intela wena. Azakukhiphela lo gama lelo. Yo. Cha kwakuyenye kisini impela leyo. Because kubangwa
just ukuthi afuna ukuvelela. Umponingi. Eish. Umponingi. Hayi bakithi. Bashayana nje futhi uyababona labazalwane labathanda ukugcoka ama-wiki laba. Hey ubona ukuthi azaphume nama-wiki. Hawu bakithi, hawu. Hey. Awungitshele nje manje sekulanyulwa impi endaweni la kungaba kunampi khona. La angafanelanga ukuthi kube nempi khona. La kufanele ukuthi ngabe kukhonza uNkulunkulu ngokuthula. Kube mnandi. Yazi bangwa yini? Ama status. Eish, yeah. Ama status. Yo. Thola ukuthi omunye status sami ngisebenzela uhulumeni, omunye uthi status sami nguthisha, thola ukuthi omunye status sami ngunesi, thola ukuthi omunye status sami nginama business ngisebenza emafemini. Just ukuphilwa lempilo ye competition. Hey. Ngeke ngihlule uzubani, sengikhathele uzubani. Bakithi. Kuphila le. Why uzokhathala uzubani? Uyayibona? Eish. Akusana uNkulunkulu khona nethi lapho. Hey. Ngabe uyahlehla nje uyihlalele phansi umiyeke uzubani avelele yedwa. uNkulunkulu uyokuphakamisa nawe. Kuzokubange even amamaki. Yo. Ubona udala yaliwa la. Eish. Yeah. Kuzokubanga even amamaki. Hey bakithi awungitshele nje. Kuzokubanga just ingoma nje. Hawu. Kukhulunywe nje and hayi ukuthi kubangwa ingoma. Thola ukuthi babanga iboyfriend. Nakho. Okay. Kahle isuka kude, isuka kuma boyfriend. Thola kwesinye isikhathi babaze babange even boyfriend. Thola abazalwane bavula amavesi bashayina ngamavesi. Lokulwa kuningi lokhu. Kuningi lokulwa. Alright, nangamavesi usukelwa lo muntu. Nangamavesi usukelwa. Akakushayi ngeinqindi nangeimpama. Akakushaya impama manje uthi ngizomshaya ngevesi. Ngizomshaya ngevesi. Bakithi. Thola ukuthi kwesinye isikhathi athi ngimshaya incwadi yamaHebheru. Bazalwane lithi iBhayibheli kani ubufebe ehlukana namadoda abantu. Aka understand ukuthi isukela happy indaba. Ukuze uphola khulume kanje. Yena uzolwa yena uzolwa ngale verse. Bakithi. Wayikhuluma indaba mfundisi. Ngiyakuthola ukuthi uhambile wayophenya ngalomzalwane othiza ukuthi thola ukuthi lo mzalwane seka repentile. Akasekho lapho. Ngiyakuzwa yebo. Thola ukuthi akasekho lapho, uphumile uNkulunkulu umsizile kulezo zono lezo. Akasekho lapho. Bese wena uyahamba uyombuyisela lapho because wena unekwali ngaye. Mona. Kunabazalwane abagcwele umona enkonzweni. Kunabazalwane thola ukuthi bangajabulela idownfall yakho Mr Shabangu. Uqinisile. Bakhona abazalwane abanjalo ukuthi ujabulele just idownfall yakho. Babshabangu kunabazalwane baze bajelesa le even nabo sesibabo. Kunabazalwane azajelesa le even useswakhe. Seswakhe thola ukuthi useswakhe oshiye omshiye libele kumamakhe. But azamjelasele. Awungitshele nje. Bikhona leyo. Into ekhona impela, ukhuluma into eyikhona impela. Mara uthi umzalwane usindisiwe kanti wena usadlela ukuthi useswakho ijealous. Usathakathana noseswakho. Hawu. Usafungela useswakho ukuthi angathola abantwana. Usafungela useswakho ukuthi abantwana bakhe bangathola umsebenzi. Mara uzobuye uthi umzalwane. Usayenzani? Usalwa. Usalwa, usagcwele impi. Bakithi. Usagcwele lempi ukuthi siphuma silwe. Umzalwane akumelanga atholakala entweni ezinjalo. Ake sichubeke. Yebo. Seyithintile le ethi nomona bese iqhubeka ithi nokuthukuthela. Yebo. Yabona mase sifika endabeni yokuthukuthela. Into enzima. Even nami nginokuthukuthela nami.
ya wonke umuntu ya even nami kwamina nami ehe once nje wenza nje into ephuma eqeleni ya ngivele ngithukuthele like enye into futhi uNkulunkulu angisiza ngayo okay mangithukuthele angeke ngilale singayilungisanga uyabona ke wena ngizokubiza ukuthi asilungisa wena uthukuthela lokho kuhle nezwe lisho njalo cha asilungise le issue yebo asilungise le issue yes the reason why ngithi asilungise le issue ngiyenzela ukuthi ngingaki yokuhlepha yes ngiyenzela ukuthi like ngizama ukukuvezelana oh yeah ngizama ukukuvezela ubugenuinely yes enginabo ngizama ukukuvezela lobu genuinely lobo enginabo yes because once ngacala ngathukuthela ngizogcina senyenza izinto engafanelanga oh yeah is better nyokubiza sihle silungise oh yes ngi-operate that way oh yes yes ngithi iyeke lento yenzayo iyeke iyeke lento yenzayo yeah mangafuna ukuyiyeka lento yenzayo na ama consequences akhona yebo uzomangala babushabanga ukuthi why abazalwane abaningi into zabo zistuck zivaleke kanje oh yeah abakhona ukuya phambili into zabo zistuck ngaleyo ndlela lena kulula baze ba end up bayoroba because of why usuke wathukuthela instead ukuthi ayilungise akayilungisi that's why nama group agcina abakhona einkonzweni oh yes that's why nama group end up abakhona einkonzweni hey yeah that's why uzothola ukuthi igroup ethize iagainst umfundisi igroup ethize iagainst lomzalwane is because in intukuthelo engazange yalungiswa so mina uNkulunkulu angifundisa lezo zinto lezo oh yebo ukuthi thukuthela but khepha lungisa qala yebo alasho nilanga sathukuthela lingashoni mina mangithukuthelile ne yeah ngiba right because ngikubizile ngayi address yeah so if ungafuna ukuphenduka kulento oyenzayo sengikuye kunjalo ngisakulandeleli because ngizamile ukuya kumuntu ukukhuluma nawe yebo kunabanye abazalwane thola ukuthi mawuthi uyambiza silungise le esho kunabanye abazalwane bangalifuni iqiniso babushabangu yeah bangalifuni iqiniso once waqala wakhuluma iqiniso hayi sakazokubheka njengesitha sekazokubheka njengesitha ngenxa yokuthi umbonisa ama fact enethola ukuthi ama fact yenaye awabonayo yeah kodwa akafuni ukuvuma akafuni ukuvuma nje kusela inkani nje bisa inkani ngisayibona ngoba uthi ukuthele no inkani ngisayibona omunye umzalwane uzakutshela ukuthi ipride ama yingivumile uNkulunkulu uthini ngendaba yepride akayifuni ake sichubeke hey omunye umzalwane sesene pride yeah yokungafuni ukuvuma nje bakithi ake sichubeke iqhubeka ithi nokubanga ukubanga ini konje mawungangitshela uma ngikubangisa nje mhlambe ngikubangise iBhayibheli leli ngithi lami kuwe lakho ngifune kube yelami mhlawumbe iposition onayo ngifuna ukubangisa yona ikhona ukubanga lokho yebo ngifuna kube yami kunabazalwane ebasabanga ukusondelana nomfundisi bakhona abazalwane basabanga leyo nto leyo ukuthi mangathola ukuthi mina enkonzweni nguchairman khona umzalwane usabanga leyo nto leyo
ufuna kube uye uchairman. khona umzalwane uthola ukuthi azabangise nomfundisi wakhe. Cabanga ufuna kube uye umfundisi. Lithi iBhayibheli singabangi. Lethi iBhayibheli singabangi. Kodwa yena uyabanga. Kodwa yena uyabanga. Yeah. Esemzalwane loyo. Afune lo mfundisi ambangisayo. Ufuna ukuthi lo mfundisi amordain. Oh, hey bakithi. Mamela. Yeah. Lo muntu ombangisayo usafuna futhi ukuthi akordain. Imake sense leyo. Ayenzi sense. Ya nje confusion nje kuhlangahlangene impela. Uzokordaina kanjani uyambangisa? Angeke futhi naye manje. Because naye phela naye kuyovuka yakhe inkani. Naye kuyovuka umbone lo mzalwane lo azabe negroup. Kube negroup ebangisa umfundisi othisi. Yo. Yeah. Hey. Kunabanye abazalwane thola ukuthi bahlezi barothile. Barothile. Yeah. Yini konje lokho? Ngizathini? Bahlezi basecochini. Bahlezi nje bangakwata at any time usho efana nale. Bagadile nje. Bahlezi bagadile. Okay. One mistake nje. One mistake nje. Sekayavuka negroup yakhe. Oh yes. Sebafuna ukuhlasela umfundisi. Alright, sengiyakuzwa manje. Ukuyenza njani? Ukubanga. Yeah, ukubanga. Bahlezi barothile nje. Ukuthi one mistake nje lo mfundisi. Lo mfundisi mangayenza imistake nje. Yeah. Ngithi nakho-ke ngamthola. Nakho-ke ngamthola. Hayi ukuthi uyenza imistake. Hayi ukuthi uyenza ngamabomu ngesinye isikhathi. Yeah. Because umuntu. For the fact ukuthi hey ngisawubona lamasonto afana nabo Assemblies of God, Faith Mission, African Gospel. Uyababona abafundisi balapho nithi bathwele ubunzima. Bathwele ubunzima. Fundisa ase-Assemblies of God, ase-Faith Mission, African Gospel. Bathwele ubunzima abafundisi balapho. Thola ukuthi kunegroup ethize engafuni umfundisi. Abamind ukubhalela uDC wase-Assemblies of God. Just nje babone that fault leyo. Oh yeah. Sebemfuna esukile esikhundleni. No, sebamfuna asukile. Abanye abazalwane baze bahlalise nabantwana babo ukuthi ungayi lapha enkonzweni wena. Yo. Hey bakithi ngoba baze bahlalise impela kuthiwa ngcono kungayiwe enkonzweni. Manje umntwana sokumela ayolwiza impilo zikamamakhe. Hey bakithi. Manje umntwana sokumela ayolwiza impilo zakababakhe. Umntwana mathi baba ngifuna ukuya enkonzo. Sengamani waye kwenye inkonzo. Nodi la. Hey. Ngoba la kuyabangwa la. Kubangwani. Thola ukuthi the meantime yabona lezi zinto lezi. Lezi zinto lezi. Yeah. Abododi la mafoni. Kanjani? Kula ku canvaswa khona. Oh, okay. Yeah. Kula ku canvaswa khona. Zeyinkinga lezi zinto lezi. Kuzokusendelwana nama WhatsApp babushabanga. Kuzokusendelwana nama WhatsApp. Hey bazalwane, abantwana beni ningabayise enkonzweni, ngabavumeli. Yazi why yenzwa njalo. Iyenzelwa ukuthi kuthiwa bathi lo mfundisi uqindezela abantu abasha. Kuthiwa bathi lo mfundisi uhlukumeza abantu abasha. Yeah. Omunye umzalwane azalanda ama forms. Bakithi. Ayosayinisa abazalwane ukuthi lo mfundisi asamfuni. Ukuyenza njani? Ukubanga. Yeah, ukubanga. Especially uma ngabe lo mfundisi akenzanga lutho. Yabona mangabe umfundisi oshumayela iqiniso. Mangabe umfundisi ohamba according to izwi. Yes. Number 1 angeke bakufune vele. Yeah. Because if mangabe ulo mfundisi ongashumayela ibusiso, if mangabe umfundisi ongashumayela ama prosperity, angeke bakufune. Abazalwane bafuna le intshumayelo ezigitaza indlebe zabo. Babushabanga abanye bazalwane baze bahambele nabafundisi inyanga.
hey yo ehe abanye abazalwana abamind ukwelanda imithi enyangeni hey kunzima abamind ukwelanda imithi ezangomini just ukuthi ayothela igedini lesonto or ayothela kalowo mfundisi loyo kubi uyenza njani ukubanga lokho asiqhubeke ukubanga hey nawe mfundisi ngeke bakuthande makhuluma nje hayi mina mfundisi ngasitshela ukuthi mina makube njalo okuhle iqiniso silikhulunywe ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu iqiniso liyamkhulula umuntu babushababa the more singalikhuluma iqiniso bayacindezeleka abantu bayacindezeleka yes lento ikanjani babushabanga kunabafundisi sebathathe abazalwane babafaka la emapokoteni wabo that's why uzothola umfundisi ahamba uyovakashela umzalwane othize the reason why sekamthathile lo mzalwane sekamfake la epokotweni yakhe yes is because of why noma kuthiwa lo mzalwane wenza into wrong for the fact ukuthi uphethe into ephathekayo for the fact ukuthi uphethe imali kepha uthathiwa faka la noma ay wrong yodinge ukuthi ipolish akasakhuzwa but lo ongana next mela akhuzwe angaqoshwa nokuqoshwa futhi ake siqhubeke bese iqhubeka ithi nokwalana masikhuluma ngokwalana mina mangibheka ukungabi nothando vele babushabanga khona abazalwane bangathanda abanye abantu bakhona yebo babushabanga khona umzalwane ongathandi even nodade wabo impela ukhona umzalwane ongathandi even nomama wakhe yebo ukhona umzalwane azahale babushabanga bakhona abazalwane bangathandi even nabantwana babo yo kuwes ukwalana lokho ukwalana ukwalana babushabanga khona nabazalwane bangathandi even nabo mamazala babo njalo ma umzalwane awuthande abosqueezer bakho makuthi umzalwane awuthanda umamazala wakho makuthi umzalwane awuthanda even nodade wenu makuthi umzalwane udade wenu makayenza into enhle uba nomona mzalwane ngabe amjabulela instead ukuthi umjabulele lo dade wenu but uba nomona uba nalenhlizwe embi mzalwane akoyophenduka yes mzalwane akubi nothando man kunabazalwane banganathando babushabanga uqinisile babushabanga ungahamba la endleleni ngemoto uhambe la endleleni uzihambele nginyawo uyayibona imvulini kanjani yes uzothola kugcwele amanzi for the fact ukuthi umzalwane akamthandi lo mzalwane othize afika ndlule ngemoto athele lo mzalwane ngamanzi bakithi thola ukuthi lo mzalwane uphetheni uphethe just ukudlanyana ukuthi ayodla nabantwana bakhe ufike nje umthele ngamanzi bese lokudla ubamanzi bakithi bese aguce ngamadolo lo mzalwane ukuthi bayodlana nabantwana babo ukwalana lokho ukwalana siyalana ukwalana lokho mamela abazalwane abathize ubona ukuthi abazalwane kwesinye isikhathi ba unfair ubona ukuthi ba unfair bacabanga ukuthi mawalana mele uvumele umbedo bacabanga ukuthi ukwalana into enjalo ukuthi mele uvumele umbedo mawuvumela umbedo bazothi unothando bazothi awujaji because mele uvumela umbedo bakithi ngiyakuzwa ke kanti umbedo
umbhedo Mhm. kunabazalwane bafuna ukuthi kuvunyelwe umbhedo ungene enkonzweni ithi ngibeke that way ngicela banga offendeki but ngiyazi ukuthi bazo offendeka kunabazalwane uthola ukuthi yes umfundisi bazokutshela ngomuntu othize yes bazothi mvumele ukuthi azocula thola ukuthi lo muntu lokuthi azocula la ngaphambili ngapha uyigay ngapha uthandana nama lesbian ngapha uphuza utshwala ngapha wenza ukungcola bese kumele uvumele lo mbhedo loyo kumele uvumele igay ukuthi lithatha imic liqule bazothini bazothi awujajani bazothi wena lo mfundisi akajaji unothando hayi lolu thando kufanele silifakele izibuko bazothi lo mfundisi unothando because of why because uvumela umbhedo ungene endlini kaNkuluNkulu ngiyakuzwa bazothi kumele uvumele even ukujola bazothi unothando mawuvumela ukujola bazothi unothando mawuvumela ubufebe bazothi unothando mawuvumela amanga bazothi unothando kanti akusele uthando ke lolo bazothi unothando ukuthi uvumela ama celebrity uthangene azosijavisa la kanti hey izolo lana awazi nokwazi ukuthi umethisa amantombazana ayingakhi la ngaphandle bakithi yeah awazi nokwazi ukuthi umethisa amantombazana ayingakhi la ngaphandle akaphendukanga lo muntu loyo bakithi akaphendukanga lo muntu loyo maka kusese namantombazana akhala ngaye bazothi unothando ngokuvumela izinto ezinjalo asichubeke hayi bakithi asingalani bazalwane asiqhubeke ithi nokwahlukana yes yazi into ehlukanisa ibandla kakhulu ngicela banga offendeki abantu abanokuhlukanisa ibandla kakhulu abomama kakhulu that's why Apostle Paulus mawufunda encwadini yabaKorinte yes anokuthi ewesifazane bakayenze njani bakathule ebandleni if mangabe ufuna ukwazi othize ayobuza indoda yakhe yes most of the time abantu besifazane bayikhanda idivision hayi ukuthi banjalo cela bangayithathi akusibo bona bonke but bakhona yes ebanokukhanda idivision bakukhandela okwahlukana hayi iqiniso lelo mfundisi yilona nje yebo that's why uzothola esikhatini esiningi umfundi that's why uzothola esikhatini esiningi kulwabona abantu besifazane kakhulu balelwane thola ukuthi ngifuna ukuba umfundisi bese makanikwa the opportunity ukuthi aliphathe lelo bandla lelo uzolithola lelo bandla lela alindawo ibandla seliba njani seliba divided yes hayi bonke but bakhona abantu besifazane ebanokuletha leyo division ngebhadi basuke babaningi abenza kanjalo ngebhadi basuke sebabaningi yebo because of why they know how to influence amadoda abo they know how to influence amadoda abo mfundisi mama ukhuluma indaba ezidiphu kangaka kodwa khuluma mfundisi impela they know how to influence amadoda abo yes kube na that division leyo that's why uzothola amadoda wazwani enkonzweni gcina kwathina futhi asazwani manje nathi kwathina nathi asazwani manje kwathina nathi dina madoda asazwani thola ukuthi singakhuluma into sivumelane sisodwa bese ahamba eyikhuluma endlini hayi makabuya la seshintshile umzalwane seshintshile manje umzalwane
isuke laphi isukile ekhaya hey ya thola ukuthi kwesinye isikhathi umkakhe akathandi umzalwane othize eish for the fact ukuthi lo mbono babshaba yeah ngeza ne good idea si promote ibe right yes ibukeke for the fact ukuthi umkakhe mina akangifuni eish wena akakufuni sokumele ikhatshwe ish ibiyinhle lento ibiyinhle le ngenxa yokwalana sekuvela ukwahlukana manje ngenxa yokwalana for the fact ukuthi the idea is now for the fact ukuthi le idea is now ish for the fact ukuthi awufuneki for the fact ukuthi uma mfundisa akakufuni hey yeah sokumele manje kenze njani kwahlukwane kuzathi hey kunabanye abazalwane bazohamba bayo question uNkulunkulu ukuthi why le idea iza ngobabshabango yo bakhona abazalwane abanjalo basithathe leso sibindi leso ukuthi why le idea iza ngobabshabango babuza uNkulunkulu yo ngoba lo uhluphekile ngoba lona akasebenzi ngoba lona udonsa kanzima bakhona abazalwane banaleso sibindi leso so ngizama ukuthini abantu abanokuletha leyo division leyo kakhulu abomama kakhulu that's why uzothola umuntu wesifazane omakaphathi ibandla alindawo nale bandla leli lakhona lenze njani lihlukana phakathi that's why uzothola mawuya eAssemblies of God or a faith mission yes makushona umfundisi abavumi ukuthi umuntu wesifazane uma mfundisa aphathe abavumi yes ukuthi uma mfundisi othiza alide abavumi the reason why they know ukuthi mangaphatha lo wesifazane obviously ibandla lizo divide phela ukhumbula ukuthi umuntu wesifazane kwesinye isikhathi uyenza izinto ngama emotions yes yebo maka yenza into akacabangi wenza into ngama emotions yes that's why ukuthi kwesinye isikhathi abantu abalokuletha a division abantu besifazane kakhulu yes because of hayi ukuthi like bonke banjalo no but most of them they know how to bring the division yebo they know how to uyoconvince ubaba endlini ukuthi angavumelani ngale that idea because unale beef ngomzalwane othize yes okwesinye isikhathi ithola ukuthi lo mzalwane othize lo alwa naye umunye owesifazane naye umunye wesifazane naye yebo for the fact ukuthi kuna that beef leyo thola ukuthi yezinye zezinto uSathane anokusibamba ngaso yes thola ukuthi for the fact ukuthi iidea iza ngomzalwane othize mele ikrashwe so mawuthula lento ikanjani abomamfundisi bavamsile kuba na that tendency leyo just ukuthi kubongwa umama othize for the fact wena mamfundisi une problem ngalo mama othize obongwayo so funa nawe ufuna ukubongwa bakithi masithi lo mama othize uthengela ama Sunday school uyabaphakela abayenzeleni yes for the fact ukuthi wena mamfundisi unenkinga nalo mama othize nawe usofuna ukuyenza so ngizama ukuthini bavamsile ukuyenza abantu besifazane ukubhidliza yes thola ukuthi une vision ukwakha thola ukuthi yena akafuni ukwakha thola ukuthi omunye umamfundisi akathanda abantu that's why manithi man mawumfundisi man akubuza uNkulunkulu ngonkosikazi man akucela uNkulunkulu akulethele unkosikazi owenhliziyo kaNkulunkulu yes dan
Mawuthula uyabheka esikhathini samanje the most of them abomama mfundisi banenhliziyo ezimbi. Eish. The most of them abomama mfundisi abathanda abantu. Bakhukhumele, baphakeme, baqwela impakamo, abanathando, bathanda abantu abane khona umunye umamfundisi one class yakhe uzakutshela ukuthi laba be class yami. Ingozi. Umsebenzi kaNkuluNkulu wenza kanjani? Yahlukana. Yahlukana. Ake sichubeke. Yo, verse 21 bese uthi nomhawu. Hey. Bazalwane asibe nomhawu man. Yebo. Akube nomhawu man ngomunye umuntu. Kunabazalwane banganamhawu. Khona umzalwane unokujabulela idownfall omunye umzalwane. Hey. Yo. Yes. Khona umzalwane unokuhleka lento ukuthi omunye umzalwane uhlukunyezwa indoda yakhe. Ecabanga nje. Khona umzalwane unokuhleka ukuthi omunye umzalwane ushawa indoda yakhe. Khona omunye umzalwane unokujabulela lento leyo ukuthi umzalwane uthize uyachitelwa. Ish. Just ajabulele lonto leyo. Yo. Just ajabulele lonto leyo. Hey. Into ebuhlungu kangaka. Uyephi umhawu? Uyephi umhawu? Yenza abantu besifazane kakhulu lonto leyo. Wathi hey uzositshelana lento ejolelwa indoda le. Umzalwane ukhuluma lonto leyo. Yo. Yeah. Uzositshelana lo ngoba indoda yakhe beyimshaya izolo la. Abazalwane bakhuluma lezo zinto lezo. Omunye umzalwane azafunge ukuthi ngathi lento ingashaya babshaba. Yeah. Kunabazalwane azahamba yokuqambela umzalwane othize kwindoda yakhe athi umzalwane lo jola nomfundisi. Thola ukuthi amanga. Umzalwane ayoyenza lonto leyo, ayoyenza, ayoqambela umunye umzalwane kwindoda yakhe. Ngoba uyazi ukuthi indoda yakhe lo uthelwa induku ebusuku endlini. Cabanga. So shayisa umunye umzalwane. Ngamanga uyephi umhawu. Ngempela. Mamzalwane akumele ubomzalwane onomhawu, kumele ubomzalwane onozwelo. Yebo. Kumele ubomzalwane ozwela umunye umuntu ubhlungu. Umzalwane othize amahlangabezana nesimo esithize mzwele. Yeah. Akomcelele kuNkulunkulu. Akomkhalela ukuthi uNkulunkulu aveze umusa phezulu kwalomzalwane loyo. Yes. But if umzalwane ojabulela idownfall omunye umuntu. Yo. Izinto okudike ukuthi abazalwane siyo repenta kuzo. Yebo. Izinto okudinge ukuthi siyophenduka kuNkulunkulu ukuthi dala ngihleke inkinga zalomzalwane othize, dala ngihlekisa ngalomzalwane othize. Izinto okudinge ukuthi ziyorepentwa. Bese kuthiwa bathi umoya ingcwele una ukhona kanti amanga wodwa lawo. Ake siqhubeke. Yebo, iqhubeke ithi nokudakwa. Hayi iproblem. Yeah. Nayi problem. Yebo. Umzalwane akaphuza utshwala. Awuyiphinde futhi abakuzwanga yazi. Nami angikuzwanga mfundisi awuphinde futhi. Umzalwane akaphuza utshwala. Okay. Yes. Umzalwane akadakwa. Oh, right. Bayasihlupha abazalwane abanjalo babshabango. Thola ukuthi special bona laba kuthiwa bathi ama worshipers. Bona laba kuthiwa bathi bayacula. Yes. Bona laba kuthiwa bathi banale pride le ukuthi makanyekho yena. Angeke isonto angeke linyakazi. Yeah. Uyo nevava vum lapha esontweni. Uye onevava vum lapha lesontweni, uyo onyakazisayo, uyo thenjwa umfundisi kakhulu. Yes. But thola ukuthi iSunday kusasa. Yes. Kanti izolo kuyiSaturday. Bheka setshwaleni. Uphethwe ibhabhalaza heyake. Imdakile lento bekayiphuza. Uzobabona kuphi? Uhleli phambili. Yadunyisa uNkulunkulu la. Ukhathela umuntu wakhona. Yebo. Ukukhathela umuntu wakhona udakwa utshwala. Bese kube nalabo bama keeponist.
yabona yibo bahlupha impela ke laba ke all right yibo bahlupha impela ke labo ke ayaya thola ukuthi ufika enkonzweni ushaya ama2 oyoyo uphuzile makuzoshaya keyboard eish uyabona ukuthi akusaphilwa ubungcwele enkonzweni ya yo hayi cha impela iqiniso akusaphila ubungcwele enkonzweni babushabanga yeah hayi ukuthi ngikhuluma nje ngoba nami ngiyazazi ukuthi ngibuya kuzo izinto intweni ezinjalo yes ngeke ngaphuza utshwala la leso sikhathi leso ngangihlangahlangene ngiluze yonke into yami ngilahlekelwe yonke into ngangidepressed but nayi into engazitshela yona mina ngathi anginoyi inkonzweni oh okay ngangicolela ukuthi ngiyoz associate ngiyi1 ngiyoz associate ngiyi1 oh yes ngaqolela lo nto leyo ukuthi cabanga nyoma phanga abazalwane ngapha izolo bengiphuza utshwala ukusaba uNkulunkulu lokho oh yes abazalwane abanye abasamsaba uNkulunkulu khona umunye umzalwane uthola ukuthi akamandi nokuphuza even nesidlo senkosi iwine akamandi ukuphuza even newine baza kutshela ukuthi uJesu wayenza iwine yo bayijustify ngaloko abazalwane abaningi oh yeah bathi uJesu wenza iwine mele siliphuza iwine yo mamzalwane awuphuzi itshwala mamzalwane akumelanga udakwe yes njalo mamzalwane akumelanga udakwe bese uzofuna ukuma la phambili uthi we worship hayi marizo lobo dakiwe bakithi marizo lobo yenza ilalavuka bese uzoqeda uzofuna ukuza la phambili la uyofuna ukuhlala phambili ku stage lapha uphethwe papalaza ngapha hayi impela izinto okudingeka ukuthi momzalwane akumelanga uziyenze ngoba izinto uSathane asibamba ngazo yes iqiniso yabona uSathane abona ama worshipers kulapho athanda ukudlalela khona kakhulu ithi ngibeke yebo uSathane akanandaba nomuntu uyamsaba umuntu okhulekayo uSathane uyamsaba umuntu onezwi uyamsaba umuntu ospend isikhathi sakhe noNkulunkulu uyamsaba umuntu onjalo uSathane yes uSathane umuntu angamsabi umuntu ocula kamnandi enkonzweni umuntu oshaya keyboard kamnandi umuntu okuthiwa makushunyayelwa yena kunyakazo uSathane akabasabi labo bantu abanjalo uSathane usaba umuntu othandazayo usaba umuntu onezwi oh yeah ngiyakuzwa so uSathane akamsabi umuntu oshaya keyboard enkonzweni laba bama keyboard uthola ukuthi uzofuna ukuyenza kanjani maqeda ukushaya keyboard ufuna ukubhadalwa makaqeda ukubhadala ahambe futhi athatha imali yabazalwane imali le engcwele imali le engcwele ahamba yodakwa ngayo bese abuye futhi Sunday abuye ezoshaya keyboard kanti bekasetshwalena aphuza amathunyana la kanti bekasetshwaleni la adakiwe la ubhizi namantombazana la so mamzalwane akumelanga udakwe mamzalwane akumelanga uphuza utshwala asiphileni ubungcwele bazalwane iloko yes iloko qiniso lelo mamzalwane akumelanga udakwe mamzalwane akumelanga uphuza utshwala hayi wayibeka mfundisi ake siqhubeke futhi uyibeka kahle mawumzalwane bonke yebo akumelanga uphuza utshwala mamzalwane noma inkinga zingafika ngayiphi indlela but ungazitholi sophuza utshwala mzalwane futhi akusiyona isolution ukuthi hayike ngoba ngizophuza bese ngingaya enkonzweni akusiyo isolution naleyo nje ungadakwa nje yebo mamela mamzalwane faceana nesimo the way singakhona lento ngiyibheke kubazalwane abaningi sebadivozile uzobabona kuphi most of the time instead uthi abhekane nesimo adile nesimo yocolela ukuthi ayophuza utshwala uzocolela ukuthi ahambe ayodakwa ngiyakuzwa
kanti ngabe ubhekana nalesi simo. ngabe ubhekana naleso sipho. Yabona into ebhlungu, umzalwane uhamba uye tavern, bazokushuda izwe. Yeah, vele. Bazothi uphi lo Jesu lobeka mshumayela. Eish, Bekudakwa nathi la. Ish. Nebazokushare vele babonisane ngawe. Usebekhombisana bakithi. Bazothi uphi lo Jesu lobeka mshumayela. Bekudakwa nathi la. Bese kuthiwani? Mabeqeda basakholwa nalokho lenze nje sabasayilandeleli. Abasayilandeleli. uJesu uyahlazeka. uJesu uyahlazeka. Mzalwane noma ungabhekana nesimo esinjani, but ungazitholi sophuza utshwala. Yebo. Ngiyasichoza bathi uyanqila. Ukunqila yes. Unqile uzunqile uzokhumule nebhuku. Bakithi. Eish. Ukabona amadimoni mawaphuma kuwe. The day abuya. Yeah. Abuya sewaphinde kayi7. Sethamzekile yeah. Sethamzekile. So uphuze uzu exposeke. Eish. Mzalwane noma isimo singaba njani ungazitholi sophuza utshwala mzalwane. Yeah. Umzalwane akaphuza itshwala, umzalwane akadakwi. Yes. Ake siqhubeke. Iqhubeka la kimi ithi nokuxokozela. Hayi. Impela. Ukuxokozela. Hey. Masikhuluma ngokuxokozela sikhuluma ngento enjani? Sikhuluma ngento engena order umsindo nje. Umsindo, Qabana. Yebo. Yazi bakhona abazalwane bangana order. Bayaxokozela labantu. Bayaxokozela. Yebo. Bayaxolotela. Abana kuthula. Yes. Noma uthi nje sikhonza uNkulunkulu ngokuthula, once kafika bona nje. Nakho ke uzozwa ukuthi hawu sekusuke kwafika uzibani. Once kafika bona nje. Ungabe umzalwane unjalo man ukuthi makufika wena kube nokuxokozela. Bebezwana uthe nje wafika nje hawu sekuyaxokozela. Bebezwana. Bakhonza uNkulunkulu ngokuthula. Nethi kafika wena. Hayi mzalwane, hayi khona. Amani mzalwane. Khuzeka mamzalwane. Kungabi nokuxokozela ngoba khona wena nje. Yebo. Kungabi nje kungabi neorder ngoba khona wena nje. Yes. Kunabazalwane uthola ukuthi siphuma silwe. Bakhona. Khona omunye umzalwane akamind ukuthi ayenze umuno so. Shawu ngitshele nje. Ungayenzi mfundisi. Nami nje angithandi. Uyayibona? Yebo. Akamind ukuthi ayenze umuno kanjalo. Shawu ngitshele nje. Mara umzalwane uyathukana nasebandleni. Yeah. La makufika wena kuyaqokozelwa, makufika wena nje hlale kuyimpi nje makufika wena nje. Noma abantu bafuna ukukhonza uNkulunkulu ngokuthula, nethi nje kafika wena nje. Hawu sekubhedile. Thola ukuthi nalaba bebazwana kumnandi. Mawufika nje sonabalandeli. Ngoba wena usufike wathi hawu nisamlalela. Hayibo kunje yabona akhande nje lokho kuxokozela nje. Unenza ilima lo ninanibona into unenza. Yes, ukhanda into onjalo nje. Labantu bebene peace ku right. Kodwa manje usufike wena wabenza babona ukuthi hey ngempela nabo baze babona ukuthi hawu ngempela senziwe ilima la. Uyabona manje. Hayi benziwe ilima. Yilo mzalwane osefikile. Yilo mzalwane sefikile. Nokuxokozela. Ufika ngokuxokozela. Uyahlangahlanganisa nje. For the fact ukuthi kunento angazange ungabasoli nabo. Okay. Kunento angazange adile nayo in the beginning. Alright. Kunenkinga. Kunento angazange adile nayo. That's why umzalwane omthize mawumkhuza. Yebo. Uba nepride. Yeah. Mamela. Mamzalwane awungeni entweni zamapolitiki. Wangisho njalo. Yeah. Umzalwane unjani oyipolitician? Uzothatha izinto ezepolitiki uzoziletha kuphi ebandleni likaNkulunkulu.
kugcina sokuyapolitikwa ngoba sokufike wena. Eish, all right. Lokho yini ukuqokozela. Oh, Ukuqokozela. Makushuyayela izwi likaNkuluNkulu just wena sofikile nje. Hey, yeah. Sokuyapolitikwa nje. Yebo. Ngoba wena uyipolitician, ngoba wena uyi-DA, ngoba wena uyi-EFF. Just wena uyi-politician. Yeah. That's why emabandleni ukugcina sokuthiwani kune EFF ne-ANC. I'm sorry ukukhuluma kanjalo. Uyayibona? Yeah. Because of why? Ufike wena mzalwane. Oh, uwo oletha ukuqokozela. So just sokufike wena nje. Eish. Noma abantu bakhonza uNkulunkulu ngokuthula. Just masokufike wena nje. Kumosheka izinto. Thola nomfundisi azaphathwe inhloko thi. Akahambi ngani. Hey bakithi. Bekangekho. Njengoba engekho kanje. Ngathi angahlala. Bakhona abafundisi bathandaza lo mthandazo lo ngathi angahlala ngasizwe once. Eish. Yebo. Hey ya. Ahamba uyihlupha abanye man. Because bakufike wena nje. Yo. Ukuqokozela. Uzwakala. Ukuqokozela. Kukhona. Hey. Ake siqhubeke. Yebo, hayicha. Imnandi le ndaba. Ithi nokunjalo. Okay, manaki. Okay. Nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho. Njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ngiyamthanda umpostoli Paulus. Umpostoli Paulus akayi lena. Uba straight to the point. Uba straight forward. Yes. Uba straight to the point. Yes. Uthi ngokunjalo. Ebayenza lobo buphi. Yebo. Abakulibona ilifa lombuso kaNkuluNkulu. Eish. Mzalwane mawungaphenduka uyenza lobo bubi lobo. Anyeke uyongena ekuphileni okunaphakade. Yes. It's because of why uyenza lobo bubi lobo. Oh yeah. Mamela, uma sithi siyongena ezulwini. Uma sithi siyongena ezulwini. Yes. Siyongena uma siphenduka. Yebo. Uma sishiya lobo bubi. Uma sishiya lezo zono. Yes. Siyongena ngale imisebenzi enjalo. Oh yes. So ake siqhubeke. Iqhubeke ithi ku verse 22. Kepha izithelo zikamoya. Eish. Na indaba. Nazi ithelo zikamoya. Yena kho. Anisizibalile ithelo zenyama. Ezenyama ya. Sazibiza. Yebo. Now sesingena 8 thelo ezinjani? Zikamoya. Yes. Zithini ithelo zikamoya? Ziluthando. Mamela. Ithelo zikamoya ziluthando. Yebo. Mawunesithelo sikamoya oyingcwele kulula ukuthanda umakhelwane wakho. Oh yeah. Uthi uJesu mina ungithanda kanjani? Uhluleke ukuthanda umakhelwane wakho. Yes. So ithelo zikamoya ziluthando. The more uba nothando, the more kuproduce ithelo zikamoya. Because kuproducewa ini uthando. Yes. Because mawunesithelo sikamoya oyingcwele kumele ube nothando. Yebo. Kunjalo nje. Makuthi unomoya oyingcwele awuthanda abantu. Ish. Unenzondo. Unenhliziyo embi. Uyakhanda ukuxokozela. Uyathanda ukuxokozela. Uyadakwa. Kubaliwe la ngenhla. Kubaliwe ngenhla. Kubale konke. Makuthi unomoya oyingcwele. Mara unathando. Eish. Mara unathando. Ukuba mamela abantu abaphuza utshwala. Ukuzilalela idaba laba bangakholwa. Yes. Yazi banokuthini? Banokuthi. Yep. Thina laba esiphuza utshwala. Sinothando. Yeah. Makungabasolwayi basho njalo. Singashayana. Uzosibona sesikugene kanje. Nakho ke. Sesisana ibhedlela. Mara bebashayana. Oh yeah, Mara bebashayana. Yeah. And already vele bakhuluma iqiniso. Yeah. Ngikhumbula nginganandawo yokuhlala.
nginganandawo yokulala ngirejectwe yibo abazalwane eish ngirejectwe yibo abazalwane ngilala estradeni babshabanga oh into ebhlungu kangaka but umuntu angiphutha umuntu oyisidakwa yo bakithi sangiphutha isidakwa babshabangu sathi asahambe indoda ngeke uzulalela estradeni yeah asahambe indoda ngeke uzulalela estradeni yo ngathi eish uphethe utshwala lo muntu akasindiswanga akazani noJesu hey but uyangiphutha wakhombisa uthando lo muntu wayongifaka endlini yakhe yo instead ukuthi ngizovuka ekseni ngigeza hayi ngasigezi man ngizoklina mina ngizoklinela cabanga isidakwa sangiklinela kaso isidakwa singafuni ukuthi ngigeze izitsha isidakwa singafuni ukuthi ngipheke hey bakithi yeah isidakwa leso yeah noma umuntu ufuna ukumsiza hayi sivele sithi oh cabanga ene noma ngimbona umuntu wakhona ne ngengibone ngathi uNkulunkulu umsebenzisile ngaleso sikhathi uthi abonise uthando yeah so ngizama ukukuvezelana ukuthi idakwa angeke umangala uthole zona embusweni angithi kunjalo but angeke umangale yeah that's why ezinye zazo idakwa zinokwenzani ziyasindiswa bese ziyiphile ziphile insindiso awuzwake hayi ushaya khona mfundisi that's why uzothola ezinye idakwa zenza njani ziyasindiswa bese ziyiphile insindiso yes yebo so mina babashaba ngaphuthwa isidakwa sangiphutha isidakwa sayongifaka endlini yaso eish isidakwa sanginika ukudla sangakubhadalisa azange singibhadalise but umzalwane ngiyakaza yenza lo nto leyo yo instead ukuthi akwenze uzoyifaka la kuma WhatsApp group akufake ku Facebook wayelokho ehlebe ngawe ayilokho ehlebe ngawe but isidakwa angikhumbula siyenza lo nto leyo kimi oh yeah so ngizama ukukuvezelana ukuthi mawumntwana kaNkuluNkulu uthi nomoya oyingcwele mele ube nothando kumele thina sidlule bona laba bantu mele thina sindlule zona idakwa yes uthando sinalo mele basho nabo bathi yazi nathi sinalo uthando kodwa laba hayi uthando lwabo oludlulele kuthina ngathi sibuyele emuva yithini esikhonjwa kuthiwa we banenhliziyo ezimbi yithini esikhonjwayo eish uyibheke idakwa babshabanga uzibheke idakwa idakwa angeke uthole isidakwa sihlekisa nesinye isidakwa uzothola isidakwa masiphethe imali sithengela nomngani waso utshwala uzothola isidakwa umngani waso masingana kudla sithengela umngani waso ukudla yeah ngiyayazi wayibona lento injani ivice versa manje eish umzalwane instead ukuthi athengele umunye umzalwane impahla eish uhlekisa ngaye oh hey yebo umzalwane instead ukuthi abonise omunye umzalwane uthando uzomkhuluma even nakubantu bangakholwa eish yo yeah azamhlebe even nakumuntu ongakholwa bese umuntu angakholwa bathi banoJesu labantu bekukhuluma umunye umzalwane kabi kanjani oh yeah mara umzalwane usakhuluma umunye umzalwane kanje ish idakwa babshabango azimindi babzalwane babshabango ngithanda laba be12 apostoli okay be12 apostoli be12 apostoli immediately abaceda ukugwina ngakubo uyocolela ukuthi akhiphe ijazi lakhe yeah ayogcokisa lo onganalo oh okay so idakwa nazo the operator the same way isidakwa angeke siyeke omunye usinye isidakwa ukuthi senze njani sibe ngcono oh yes sibonakala ukuthi asina impahla isidakwa socolela ukuthi hayi man awuthi ngiyothengela umngane wami impahla agcokisa umngane wakhe yeah so abazalwane bazokuye kube ngqono nje eish
bakuhleke kuphela. bakuhleke kuphela Yo. instead abontishi beka kasana icathu sokuvela ukukhuluma ukuthi beka yenzani imali Nakho ke umzalwane okhuluma lezo zinto lezo bazokubalela. Makumele ngabakusiza bayakubalela. akumele basize bayakubalela so lana uPaul ukhuluma ngani ukhuluma ngezithelo zikamoya because izithelo zikamoya ziluthando Yes, isho njalo. awumcycline umuntu mangabe unomoya oyingcwele mangabe unomoya oyingcwele awumcycline umuntu Yes. noma kuthiwe bathi ushayeke kangakanani empilweni yakhe kepha awumcycline Yebo. abazalwane bavamisile ukuyenza lento ake siqhubeke Yes. Ithi nokujabula nokujabula ithelo zani zikamoya. sikamoya Yebo. hey kumele ukothokoze man monomoya engcwele hayi man uhlala uqumbile uhlala ukwatile Yeah. uhlala awuna peace Eish. Akufuneki lokho. so mawunomoya engcwele kumele uhlala uthokozile Yes. yabona mawunomoya engcwele uzohlala uzojabula uyibone nalenjabulo nayo Yebo. because ithelo zani zikamoya asichubeke Yes. Ithi nokuthula. nokuthula mawunomoya engcwele unokuthula Mm. mawunomoya engcwele une peace Oh yes. mawunomoya engcwele kulula hey mamela yabona mawunomoya engcwele makufika wena nje Nakho ke. kuba nalathi peace Noma ngabe bekunokuxokozela. noma nje kuba Kodwa manje kunokuxokozela kwafika wena. kepha kafika Wena wena ufike nokuthula. uvela ufike ngokuthula Yazi nje wonke umuntu vela athi sekukhona uzibani manje asiyekeni. Asiyekeni. Noma ngabe bebenza ini asiyekeni. asiyekeni Qale kube ne peace like. qala kube ne peace Bakithi. yazi lento ifana nani ifana nomuntu esifazane Yeah. omakoti emzini Okay. if mangabe umzalwane Yeah. kunabazalwane bangahlonipha amadoda wabo kunabazalwane bathanda ukuxokozela even nasemakhayeni abo but kunomzalwane othize omakoti ngathi nje indoda yakhe noma ithi imbheka noma kuthola ukuthi le ndoda ihambile ayoganga noma kuthiwa le ndoda ihambile ayofeba bese makafika endlini uthi shawa that guilty ukuthi umngamo unokuthula bakhona abazali abomama banjalo Yes bakhona. thola ukuthi makukhona yena ekhaya Yebo. ipeace Yes. ikhona ukuthula kukhona Oh yebo. Yeah. ake siqhubeke Hey. Yeah bakithi. Iqhubeke bese ithi nokubekezela ithelo zani zikamoya. ithelo zikamoya Yes. because ithelo zikamoya zinokubekezela ithelo zikamoya awuhamba uqhuma Yes. awuhamba ujaha uyabekezela noma kunzima noma kukuphi Ngoba ngeke vele kube lula. angeke kube lula kepha Yes. uyabekezela kulokunjalo Awuhambi uyotshontsha bese uba nemali ubuzogqokisa izingane uthenga iuniform ugqokisa izingane ngemali yokutshontsha. Instead uyabekezela. instead uyabekezela Uthola imali ngendlela eright. ngendlela eright Uthengele izingane ngendlela eright. ngendlela eright Ubuye neuniform eyiblessing. eyiblessing Khona bezokhula beyisibusiso labantwana. yes Bekezela. Yes. nakhona futhi ukusagcizelela nethi lapho Yebo. kunabanye abazalwane bathenga izinto ngama backdoor Ehene. banjani lapha Bajahile. bajahile Abafuni ukubekezela. abafuni ukubekezela Yes. because mamzalwane obekezelela yonke into Yebo. ithelo zani ithelo zikamoya Ithelo kamoya. Yes. awuhambi ugcwala yonke indawo Yes. and awuphingi futhi mamzalwane is because unobubele nokubekezela so uNkulunkulu usifundisa ukuthi noma kukubi kangakanani Yes. noma kunzima kangakanani kepha ukubekezela kuyasiza Yes. because kunalomhlabelelo uthi ukubekezela kuyabhadala Oh yeah. because ukulanda izinto ngama back door umzalwane
ngenxa yokuthi ujahela ukuba rich Eish. Oh. ugcina soyongena la eintweni ongafanelanga uyongena kuzo Yeah, uqinisile. because uhlulwa ukubekezela because uhlulwa nokuthi ube patient because ugijimisa ubu-rich left and right. Oh. So mamzalwane umntwana kaNkuluNkulu awugijimisi izinto ezinjalo. Yebo. Mamzalwane ubekezela noma kukuphi. Yes. Ubekezela noma izimo zingahambi kahle. Yes. Kepha kuyakuphoqa ukuthi bekezela mzalwane. Yebo. Because ukubekezela kuyabhadala. Yebo. Asichubeke. Ukungabekezeli kahle uphucene umfundisi uhamba indawo ezirong ulanda izinto. Yes. Ufuna ibandla lisheshe likhule ngoba ufuna ukubekezela Yeah. but hayi siqhubeke. Yes. Yebo. Because ubekezela izinto ongafa ugcina sowenza njani? So soyahlupha ugcwala la because of why ufuna izinto ezifast. Izinto ugcina sothatha izinto even ezingana uNkulunkulu awusakhona ukuproduce izithelo zikamoya. Yes. Because awubekezeli. Ubekezeli. Okay. Nobubele. Ithelo zani zikamoya ukuthi kumele ube nobubele. Yes. Masikhuluma ngobubele sikhuluma ngento enjani? Masikhuluma ngobubele sikhuluma nokuzwelana. Yes. Because ukuthandana nithi. Yebo. So ngizothi kuwe namhlanje akube nobubele. Yes. Uthanda umakhelwane wakho. Uthanda umuntu oseduzane nawe. Yes. Njengoba bengisho kokuqala lapha nokuthi mina ngeke ngaphuthwa isidakwa. Singicoca isidakwa enhleki singangifuni even nemali. Eshibakithi yeah. Uyayibona? So masikhuluma ngokuthi idakwa ziyathandana and iqiniso ziyathandana vele idakwa. Idakwa ziyashayana zilimazane manje. Kepha phethu uzababona sebabuthana sebayisana ezibhedlela. Because of why? Ukuthandana kukhona. Yes. So thola ukuthi zona idakwa ngokungabi aware bazo ziyaliyenza izwi. Oh yeah. Ziyaliyenza izwi. But zona zazi zenzizwe. Azazi ukuthi zenzizwe. But zona ziyaliyenza. Oh yeah. Kepha mamzalwane. Yo. Umzalwane usesenenzonda awukhona ukuproduce izithelo zikamoya. Like awukhona ukuthanda umunye umuntu. Yes, ngiyabona. Yabona awunathando uhlule ukuthanda even ifamily yakini uhlule ukuthanda even nomakhelwane wakho. But umzalwane uma umzalwane kumele ube nothando ube nobubele ake sichubeke iqhubeke ithi nobuvi masikhuluma ngobuvi sikhuluma into enjani yazi ukuze si understand athi silande nginange English ngoba isiZulu ese deep place uverse 22 okay goodness yes so kudingeka ukuthi ube njani sibe nobuvi yes masikhuluma goodness yini ubuve ne yebo yes kudingeka ukuthi like ube ngengithatha ukuthi ube kindness uyabona ukwenza okuhle uyenza okuhle yes so uNkulunkulu uthi the more senza okuhle the more siproduce izithelo zikamoya yes so because senza njani siyenza okuhle because siproduce izithelo zikamoya yebo mawufunda encwadini yaka John ku chapter 15 uthi uJesu mina ngingumvini uthi ubaba ungumlimi mina ngingumvini nina ninjani ningamagatsha igatsha elingatheli izithelo enzenjani uyalinqamula yes igatsha elingenzenjani elingatheli izithelo yes so kudingeka ukuthi sibe amagatsha athela izithelo yes if mangabe sifuna uJesu asinqamule chubeka ungatheli izithelo but if awufuna uJesu akunqamule thela izithelo awuzwake so lana uPaul ukhuluma ngezithelo zikamoya ukuthi izithelo zikamoya uyazibala ukuthi siphile kanjani sibe njani yes because
siproducer ithelo zikamoya. So mamzalwane mele bomuntu oproducer ithelo zikamoya. Yebo. Kungabi la uhamba khona mzalwane kukhale ngawe. Kungabi la uhamba khona kuthi wathi lo mzalwane ukhohlakele kabi. Mamzalwane kudinga ukuthi uproduce ithelo zikamoya, ube nothando. Ube like ungabi nomsindo. Yes. Ungabi umzalwane oyisiphithiphithi. Just producer ithelo zikamoya. Asiqhubeke. Yebo bese ithi nokukholeka. Yes. Which means ukukholeka konje sithi into enjani? Faithfulness, ukuthembeka. So mamzalwane thembeka. Noma ungathi noma omunye umzalwane sekakuphakamisile, sekakusizile, sekakuncedile, bese masophakeme wena so right empilweni, so bonisa ukukhukhumala, so bonisa impakamo, so bonisa ipride, bese lo muntu okhona ukubekezelela iphunga lakho. Umbuyela phansi lo muntu okhona ukumela iphunga lakho wena soyamjikela soyofuna laba abangalazi nokulazi iphunga lakho. Lento ifana nani babushabangu? Lento ifana ngokuthi thola indoda eshadile ne, thola ukuthi ithola unkosikazi. Unkosikazi uyambekezelela ngoba akasebenzi. Yes. So into enjani le iphunga. Yes. Lo nkosikazi alibekezelela iphunga lakhe, abekezelela iphunga lokungabi nemali. Yes. Abekezelela iphunga lokungasebenzi. But makase kawutholile umsebenzi, lo obekezelele iphunga lakhe akasamboni nokumbona. Sekamjikele okunganjani okungathembeki, okungabi faithful. So uma uthi nomoya engcwele thembeka ube faithful. No lo muntu obekezelela iphunga lakho mthande the way yebo the way ubomthanda ungasebenzi noma sosebenza aqhubeka umthande ngokufanayo because yena ukhonile ukulibekezelela iphunga lakho. Ake siqhubeke. Hey imnandi le ndaba. Bese ithi ku25 nobumnene. Mamntwana kaNkuluNkulu mele ubomnene. Ngithe 25 23. Yes verse 23 nobumnene. Mele ube mnene. The more uba mnene, ile more zo producer ithelo zikamoya because umnene. Yebo. So uma ungekho mnene kulula ukuproduce ithelo zenyama. Because awukho mnene. Because uphethwe inkanuko, uphethwe inyama, kulula ukuproduce ithelo zenyama. So ma uproduce ithelo uma umnene kulula ukuproduce ithelo zani zikamoya. Asiqhubeke. Ithi nokuzithiba. Mamzalwane mele ube umuntu ozithibayo. Hey bakithi kubalekile. Kubalekile ukuzithiba. Ngithe mangiza la babushabangu. Yes. Ngigibela itaxi za la. Umunye usesi laphana uthi yo but yaze yashala perfume yakho. Hey futhi nje ufaka iperfume emnandi vele If let's say bengumuntu ongazithibi. Ngabe ngifollow into that trap because angizithibi. So kudingeka ukuthi mamzalwane uzithibe. Kudingeka ukuthi uziphathe because umele uproduce ithelo zikamoya. Because umuntu ongasabi uNkulunkulu kulula produce ithelo zenyama because akamsabi. Because kulula ukuthi uyenze ububi because ukuzithiba noma kuthiwa bathi asambe setshwaleni uyakwazi ukuba nebackbone ukuthi ngumntana kaNkuluNkulu angiphuza utshwala angiye etshwaleni angihamba amathaveni angihamba ama street club ngoba ngumntwana kaNkuluNkulu. Uyazithiba mamntwana kaNkuluNkulu uyazithiba. Uma ungakhona ukuzithiba ngeke uziproduce ithelo zikamoya because awuzithibi. So uma ungana order kulula wenza noma yini oyithandayo because awuna order. Ake siqhubeke. Hey bese ithi akukho umthetho omelana nokunjalo. Mamela akukho umthetho omelana nokunjalo. Yes. Mamela uma uproducer ithelo zenyama uzoba khona umthetho omelana nawe because ukwenza njani
uhamba ngenyama uproduce ithelo zenyama yes. ukuthi uyoba khona umthetho oyomelana nawo but uma uproduce ithelo zikamoya akukho umthetho oyomelana nawo because uproducer ithelo zikamoya so kudingeka ukuthi sitholakala ukuthi siproduce ithelo zikamoya ukuze umthetho ungamelani nathi so uma siproduce ithelo zenyama umthetho vele uzomelana nathi ake siqhubeke bakithi verse 24 kepha abaka Kristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko mamela ebaku Kristu Jesu babethela kuphi esiphambanweni kanye inyama nokuhuheka kanye nezinkanuko because uma ku Kristu Jesu kumele kubethelwe ini inyama ukuhuheka nenkanuko because ukubani ukuKristu Jesu so maku Kristu Jesu which means akumelanga uhamba ukhanuka awuzwa ke akumelanga ukhanuki akumelanga uhuheke konke lokho kumele kenze njani kubethelwe esiphambanweni konke kulo even nenyama kumele yenze njani ibethelwe because ukuKristu Jesu because ukuJesu so kumele kubethelwe ukuze ukhona ukuproduce ini ithelo zikamoya ake siqhubeke so bese ithi ku verse 25 uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya yebo mawumzalwane emele uphile ngomoya uhambe ngokomoya mamela the more uhamba ngomoya the more uzoproduce ithelo mamela umuntu ongahambi angeke ukuthi unomoya engcwele makuyahamba uthatha into enganabungozi makuthi unomoya engcwele hayi cha makuyahamba uyenyangeni makuyezangomeni makuyithatha into enganabungozi makuthi unomoya engcwele mamela uma uphila ngomoya mele uhamba ngokomoya so mawuphila mawunomoya engcwele umoya engcwele uyaguide ukuthi uphile kanjani uyaguide ukuthi uhambe kanjani because uhamba ngokomoya njalo so ngizothi kuwe mntaka baba akophile ngokomoya because umzalwane akahambe enyangeni umzalwane akahambe ezangomeni ngoba uphila ngokomoya umzalwane akaconsult yiloko mina engakusho ake siqhubeke bakithi amnandi indaba ithi ku verse 26 masingafuni udumo oluze nayi into ebhlungu babashabango singafuni udumo yabona lento yokufuna ukuba famous that's why namhlanje sinalenkinga abafundisi bahamba bayothatha izinto ezinganabungozi because bafuna udumo because bafuna ubu famous that's why kulula bahambe bayothwala that's why kulula bayothatha izinto ezinganabungozi because bagijimisa ubcelebrate kanti ukuthi asinabungozi zinobungozi yes zinobungozi because bagijimisa ubcelebrate bagijimisa imali because bagijimisa ini nodumo as long mangaba famous ngivele ema TV ngifamous la kuhamba mina kuzwakale mina kanti uyenza njani the more usuka kuNkulunkulu because ugijimisa ini ubu famous mawufunda encwadini yakaJesu yaka Matthew chapter 6 kuverse uthi uJesu yena uthi seek the kingdom of God seek the kingdom of God first his righteousness uNkulunkulu ufuna sifune yena qala akofuna akogijimisa ukufuna uNkulunkulu the more umfuna the more uNkulunkulu asibonakalisa because akudingeka ukuthi ufuna ukuba celebrity mara ithelo zikamoya zikho kuwe is no need ukuthi ufuna ukuba celebrity but uyahamba uyenyangeni uyezangomeni because ugijimisa ukucelebrate ngizothi kuwe akufune yena akugijimisa ukufuna yena ukhohlwe ubucelebrate ukhohlwe ukuthi uwazeke but the more umfuna the more naye azokwenza njani azokukhuphula ngoba nama ukhuphula umoya engcwele kumnandi kabi
bangaze bakusole nokukusola Yeah. hlala wazi ukuthi usokhushulwa umoya engcwele Oh yes. so yiloko mina bengathanda ukukusho ukuthi asiphileni ngezithelo zikamoya Yes. so ake siphendukeni bazalwane kuzo zonke izone esiziyenzile kuyoze kube nini uhlala esonweni kuyoze kube nini ubhukude esonweni kuyoze kube nini usifihla isono sakho Oh, yeah. the more usifihla isono ebona usathana ukhohlakela usathana khohlakela usathana ukukhohlakele kabuhlungu kabi Yeah. the more uzifihla izono zakho the more as expose yena Eish. Okay. because of why because awuzivumanga because awuconfessanga kuNkulunkulu Oh. because awucolisanga kuNkulunkulu so usathane uyaziveza because hlalwazi ukuthi sekakubambile ukubambile izothi kwemntaka baba akozivumi izono zakho akuzishiye uzilahle udemo uzivuma uzishiya akukholula ukuthi usathana expose ngazo ngoba uzivumile ngoba uzilahlile ngoba uzogcina uzikhuluma ngoba wenze njani uyas expose isono awusifihli isono awusihide kepha si expose the more is expose the more uNkulunkulu akuzungeza is because of why uyas expose isono so bongamazi bengathanda ukunikeza ngawo namhlanje ngetopic elandelayo futhi bazalwane Yep. ngisesenenye itopic engifuna sikhulume ngayo imayelana ngayo lento zobungoma zokconsult imayelana ngayo ukuthi mamzalwane ungavumeli usathana kubambe ngalelo zinto lezo sikhulumile ngezithelo zenyama sakhuluma ngezithelo zikamoya ukuthi izithelo zenyama kula usathana kubamba khona so mzalwane ngizothi kuwe namhlanje akophenduke kulezo zono lezo inkosi omusa inibusise Awu siyabonga bakithi sengiyaqedela nje leli verse ngoba besingaqedelelanga imali ithi masingafuni udumo oluze siqalana sifelane umhawu mamela ungafuni udumo uqalana ofelana umhawu this nowadays abantu sebafe umhawu sebaqalana because bagijimisa udumo ngoba bafuna umhawu sebafe even nomhawu so mamzalwana akophenduke kulezo zinto ezinjalo yes akohlukane nalezi zinto ezinjalo ukufune yena uNkulunkulu ukodinga yena nje kuphela uNkulunkulu so ngetopic elandelayo sazokhuluma ngezinto eziso inkosi omusa inibusise hayi cha makuvume nje inkosi impela sazoqhubeka nje kakhulu ngiyabonga nje impela futhi nokuyiavela ukuthi nawe nje usazoba khona siyabonga kakhulu inkosi kubusisa igcine nje makhulu lamazwi washumayelile namhlanje uveze nje izinto ezithi azifihlakale okukhulunywa ngazo kakhulu but siyabonga ukuthi nakho namhlanje ziyavela kubusise nje kuvikele futhi inkosi kukho konke ihambe nawe ngiphinde futhi ngisho amazwi afanayo nakwena mbukeli igcine inkosi ikuvikele kukho konke bese nathi sisonke nje singabazalwane sihlaleke kulezi izifundiso mazinga sijabulisi kuphela kanti bese futhi singahlali kuzona la simosha khona asilokhu siyilungisa nje bazalwane one by one kuze kugcineni sigcina sesiphelele bese ngithi kumuntu ongakamamkeli uJesu mthathe abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho ngeke uzuyisole uzwile nje ukuthi uma usufikile kuyena yena ubelokho eyisusa lezi zinto engafuneki one by one okuyizinto izithelo zenyama bese ke manje kugcineni kusala izithelo zikamoya and onjalo ukukhululekile nawe nje ifoundation thatha uJesu abenkosi nomsindisi and then uzokhululeka unamazwi okugcina siyivala ke manje amazogcina nje ukuthi umzalwane ukuthi aphenduke yebo avume zonke izono zakhe yes uJesu uyabuya babushabangu masinyane futhi Jesu uyabuya isikhathi silobhisa ukukhuluma ngeibusiso ngama prosperity asekho leso sikhathi oh yeah asekho yes lithi iBhayibheli mawufunda ku Proverbs chapter 28 ku verse 13 lithi umuntu ofihla impambeko zakhe akayi kuphumelela oh yes kepha ozivumayo ozishiyayo uyawuthola umusa umusa uthola ngani
uthola ngokuthi uyazivuma uyazishiya. Oh, So into engicelayo ukuthi bazalwane ake sivumeni izono zethu, Oh, yes. ake siphendukeni sizishiye ngoba uJesu uyabuya masinyane. yes. Bonga amazwi bengathanda ukunishiya ngawo namhlanje. Siyabonga impela inkosi ikubusise. Ngomusa wenkosi asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Siyabonga. Amen. Amen.